Sithi ke namhlanje ngokusemthethweni siqopha ukuthi sekusele insuku ezingaka ukuze kuqalwe ukubhalwa noma ukuhlola kwabantwana kulonyaka ka2026. Kusho ukuthini ke lokhu kithi? Lokhu kusho ukuthi yiloyo naloyo mfundi naleso sikole kufanele sizilungiselele ukuthi makufika lolu suku umuntu nomuntu akwazi ukuzibhalela. Namhlanje sizophakamisa ukuthi bonke abafundi esinabo kwi-district yaseLembe nasendaweni yethu yaKwaZulu Natal, qalani ke manje ukuzilungiselela ngamandla aphindaphindiwe. Zilungiseleni ngamandla aphindaphindiwe ngoba indlela eyempumelelweni iqala manje. Ukuze sikwazi ukuthola lo 100%, sikwazi ukugcina futhi lo number 1 esinawo ezweni ukuthi KwaZulu Natal unumber 1 kuzwe lonke. Sifisa ke ukunikhuthaza ukuthi asisebenzeni manje